Ngiyabingelela ngegama elihle nelinamandla leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha, umfeli wethu. Ngibingelela inceku yenkosi bamtsibande, ngibingelela incekukazi yenkosi mamtsibande ngegama eliphakamileyo elikhulu, magameni wonke ezulwini nasemhlabeni, igama leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngibingelela nabazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiphinde ngibingelele futhi nalaba basekhaya leZwi. Awu Nkosi yami, kuvuke lo mhlabeleli ngihlabela imini yonke namhlanje ngosuku lwesihlanu. Uthando lukaBaba lunjengolwandle bo, kucilongo 18 livuke ekuseni ngivuke ngalo ngilihlabelela, liyangibusisa ukuthi awu Nkosi lwafinyelela kimi ngesezonweni zami alwaze lwangidlula. Noma ngihambe ngibhayize endlini, kodwa Nkosi yami wena uyabuyisana. Ngibonga kona lokho bathandekayo, ngibonga kona lokho sinceku zenkosi ukuthi ngempela izwi lenkosi leyisibane sezinyawo zethu, liyasikhanyisela ukuze sibone ukuthi sinyathela kanjani. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu, ngibonga uNkulunkulu kakhulu nokungena kule nkonzo yomkhosi. Awu kuningi engikubonile okuzofuna isikhathi ngoba i3 minutes incane. uNkulunkulu kuningi akwambulile. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu muhle. Ngibona nomakhelwane ubangcono mangifuna every day, ubangcono umakhelwane wami lona engamnika lo mkhuleko. Ucimile ngazi kanjani, bengiucela futhi umkhuleko lo wake-18 zakaMeyi lapho babakhuleka khona bese siyalandela ngemuva. Ngiyawucela kakhulu ngoba kunosikiza sami ogulayo engikhuleke naye kuthanga. Bengifisa nje ukuthi kube nginawo lo mkhuleko. Inkosi nibusise kakhulu. Ngisamthanda uJesu, ngisayimisele ukuthi angisize endleleni ngingabi ngoliwayo, ngingaliwa ngosuku lokugcina. Awu inkosi ngisize. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela ebandleni, ngiyabingelela nasemndenini wakaNtsibande, umama nobaba. Ngiyabonga ngenkonzo akade siphathele umama lapho ethi nje asiphume esiqukwini, ekhuluma ngoPawuli endaweni ngiyalikhohlwa leli gama. Ngiyabingelela-ke kodwa ngizwile incwadi ingibusisile kakhulu, noma ngike ngiyifunde kodwa incwadi imnandi kakhulu uma ngabe usuyilalela isishumayelwa nje. Futhi abantu baye bayichaze ngey'ndlela ey'ngafani, kodwa nje ngibusisekile kakhulu. Ngizobonga, ngilethe ukubonga nobufakazi bami nje bufishane. Ngibonga umusa, ngibonga amandla kaNkulunkulu. Ngingenile emkhosini nami yaqala ngqa empilweni yami. Since nje ngaba khona bengike ngingene enkonzweni yami, kodwa ngihluleke phakathi kokunye ngiyibone sengondile, kokunye ngiyibone sengiqebuka ngisho umlomo, kodwa kulokhu ngithola amandla. Nami benginey'celo nje bengiy'cela, bengiy'nxusa uNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi uyongiphendula ngesikhathi sakhe afisa ngaso nangesikhathi abona ngaso ukuthi kufanele. Kodwa nje ngiyawubonga umusa, ngiyalibonga nje nothando ney'nkonzo zonke nje siy'tholayo la ekhaya leZwi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga nje. uNkulunkulu anibusise, anandisele, anigcwalise ngomoya engcwele. Siyabonga, siyabonga sisekhaya leZwi, siyafunda, siyakheka. Ngiyezwa futhi uma kuthiwa uma usuyishiyile izono, ngempela uma usuyishiyile izono angeke ubuyele khona. Ikhona incwadi ethi lana ingulube inja ihlanza umhlanzi ibuyele khona. Kusho ukuthi kahle kahle wena usudla umhlanzi, ingulube igezi ibuye ibhiqe odakeni. Konke nje lokho ngiyabona ukuthi cha ngempela uma usuvumile nje izono zakho, engangokuthi uma usayibhala, yebo ungakayivumi kodwa uyibhala ufana noyivumile, futhi ungabusabuyela khona. Qaphela, hamba-ke manje ngokuqaphela ukuthi lokhu engalimala kona ngingabe ngisalimala kona. Ucele ngisho uNkulunkulu ukuthi umqondo wakho, ikhona nje izwi engangilifunde ethi mayiguqulwe ingqondo yami yenziwe ibe entsha. Ucele uNkulunkulu aguqule umqondo ngoba ezinto ey'ningi y'hlala emqondweni. Kodwa nje siyamthemba uNkulunkulu, futhi ngibone umehluko omkhulu. Namhlanje ngisekugcineni esukwini lesihlanu. Ngiyabonga, phakamisa amandla kaNkulunkulu nje ngithi uJesu
Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga, ngazi ngathini, ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabonga kakhulu baba, ngibonga umzalwane wangifaka ekhaya leZwi uMisigumede. Kumnandi ukuba sekhaya leZwi. Engikubonga kakhulu nje imfundiso engiyithola kubaba nomama uNsibande. Awu Nkosi yami, siyambonga uNkulunkulu owanenza namlalela ukuthi akeneluse nazi izimvu. Nkosi, angazi ngathini, ngibale ngithini ngoba kunesikhathi esibekelwe sona. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngibonga nje ukwethembeka kukababa uNkulunkulu, wethembeke kakhulu impela. Wawuqinisile baba ukuthi awukho umkhuleko angeke awuzwe, akezwa wona womfundisi kuphela. Ngampela kunjalo baba. Bengiye ngikhuleke ngithi ngiyacela ukuthi ngoba ngiwumuntu odla amaphilisi kabili ekuseni ntambama ezifo, ngithi ngiyacela ukuthi uma ngingena emkhosini ngingawadli amaphilisi, ngize ngiwadle after umkhosi, ngoba angizwa kahle ukuthi ngizodla kancane ngiphuza amaphilisi, ngidle kancane ngiphuza amaphilisi ngisemkhosini. Kodwa wangizwela, angibi nalutho. Le mkhosi nje esengike ngayingena 3 days, 5 days, 7 days, awukho engiye ngithi sengiyagula sengidinga amaphilisi, mhlambe sengishawa ikhanda, mhlambe sengishawa inzululwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba ngokwethembeka. Ngiphinde ngibonge baba ukuthi ngibona ukuthi ama-benefits omkhosi lawa engiwatholayo, kunemali engikhokha njalo ngonyaka kwa-SARS. Bengibalisa nje ngithi nkazi bazofuna malini ngoba ibinyuka kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba izolo ngibe sengithola imeseji ukuthi angiyokhokha malini. Yona imali kodwa ayimbi njengoba kade sengilokhu ngiphenika ngithi nkosikazi-ke kuzofunakala malini ngenamali. Ama-benefits omkhosi. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyabulisa, ngibulisa nabazalwane bami bonke. Nami nje uNkulunkulu kufika nje ukuthi nami angilethe ubufakazi nje uNkulunkulu wami. Okokuqala ngibonge nje ney'nkonzo esiy'tholayo uNkulunkulu. Baba siyabonga kakhulu ukufundiswa uNkulunkulu. Nami nje sengishilo namhlanje ukuthi safa amakhaza. uNkulunkulu uma sesibonisa ukuthi sirongo ngaleyo nto, nami ngicela uNkulunkulu angithethelele uNkulunkulu, ngoba sokusho izwi lakho lithi sona ngokucinga sine ngokuthetha sone nangokwenza. So ngesinye isikhathi siye sikhitshwe izinto ngemilomo yethu singazi bona ukuthi sisifaka esogweni. uNkulunkulu nje ngicela Nkosi angithethelele. Nami ngilethe ubufakazi. Ngelinye ilanga ngathi nje ngizwa ngiphethe umphimbo ubuhlungu, kodwa kungabonakali ukuthi ngizoba nomkhuhlane. Kwafika nje ukuthi nje ngithi uNkulunkulu ake ngikhuleke ngoba manje angiyazi lento. Ngabeka isandla la emqaleni ngathi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, ngaphindelela nje. Kwathi nje kungaphilanga isikhathi esingakanani nje waphela nje umphimbo ngoba ngangase ukuthi uma ngiginya amathe noba ngiphuza amanzi kube buhlungu, kodwa nje wavele waphela. Izolo ngisendaweni yabantu abesifazane, so futhi sekuya ngasekupheleni. Ngithi ngiziphumulele ngilele nje ngizwe kune-pain nje ebuhlungu engathi ngingala ngisazoqala nje ukuya kuma-periods. Ngivele ngisuke ngibeke isandla nje ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, ngoba futhi akuyona nento yami ukuthi ngiphathwe yisiluma. Isiluma nje asingiphathi noba kuthiwa sengiyaqala, kodwa bengixaka ukuthi i-pain ivelaphi le. Ngiyibeke isandla ngithi Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uNkulunkulu emihle akuphilanga isikhathi esingakanani ngathi ngiyezwa ayisekho lo pain leyo. So ngibabaza udumo lwakhe, ngibabaza amandla akho uNkulunkulu ukuthi masicela kuye uyasenzela, futhi nje kufuneka sidingeka ukuthi sikholwe kuye. Mina nje angisasebenzisi amaphilisi ey'ntweni nje, ngibiza nje igama lakhe kubone kwenzeka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga nendlela enisifundisa ngazo, siyazifaka endaweni. uJesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu inkosi Baba. Ngithi ake ngithule nabo ubufakazi nesimanga uNkulunkulu asenzile empilweni yami. Emasontweni amabili edlule ngathi ngilele ngezwa izwi lithi hamba uyoziveza konene nabo. Hayi ngabona ukuthi okay shuthi kufuna ngiqale la kumlungu engimsebenzelayo ngoba ziningi izinto angizenzile ezingalungile. Ngase ngibhala phansi konke, ngabhala phansi. Hayi ngase ngiya ngo-day 3 njengoba sisemkhosini ngaya kuyena nalezo zinto engizenzile ngiyibhalile. Ngafika ngamcela sahlala phansi ngayivuma ngayitapa ngazisho. Hayi naye futhi uNkulunkulu wangenzela umusa sazwana akangakwata wangithethelela saze sakhuleka naye. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Umusa wakhe mkhulu akwenza kimi ngoba noma ngena emkhosini angenelize ulungisa impilo yami, angikhaleli ukubona izinto eziningi as long kumele ungisa impilo yami. Ngaphinda futhi namhlanje hayi ngaqhubeka nokuziveza, ngafonela umama khona into yakhe angiyithathile ngokungafanele engazi, ngamfonela naye. Hayi sayikhuluma le ndaba naye futhi wangemukela ngokuthokoza nangokuthula. Hawu impela uNkulunkulu uyisimanga. Ngimangele uma ngabe sesiqedile le ndaba yethu wathi inkosi ikubusise. Ngamangala ukuthi umuntu oyisoni eziveze ukuthi wonile aphinde futhi abusiswe. uNkulunkulu uyisimanga. Ngiyambonga kakhulu. Into engiyithokozelayo nje akayenza impela ukuthi alungise impilo yami. Angijahile ukuthi ngiboneni mangisemkhosini kodwa ukuthi alungise impilo yami ilunge nokuthi ngilalele melikhuluma izwi lakhe ukuthi angenzeni. Senginesibindi sokwenza lokhu, ngisazoqhubeka ngikwenze uma ethi angikwenze ngoba njengamanje la akusekho kukhona la kodwa okukhona kusekhona le KZN la ngisuka khona. Kodwa ngiyamkholwa uNkulunkulu mesangigcinile ngiphila ngiyokwazi ukuthi ngiphinde ngiqhubeke futhi mangifika khona ngilungise futhi njengokusho kwakhe ukuze uNkulunkulu kube kuhle kimi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Nginobufakazi, ngiqale nje ngibingelele baba nomama, ngiyanibingelela nonke. Ekhaya leZwi ngiyakubingelela, nonke nje bazalwane ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Nginobufakazi obenzeke nje izolo. uNkulunkulu emuhle, angazi namanje ngisabuka ubuhle bakhe uNkulunkulu. Izolo nje kusukela ekuseni ngisemsebenzini bengibubula nje, ngibubula nginenyembezi, ngikhuleka. Uma ngithi ngithathe ibhodwe lamanzi namanzi abilayo, amanzi angazi kwenzekeni, ngeke ngisho ukuthi kwenzekeni, leza kimi. Uma liza kimi angithela ephinifeni achitheka naphansi, athela ey'cathulweni zami, iy'cathulo zinembobo. Baba akho ngisho i-drop nencane nobuhlungu, akukho lutho. Ngaze kwafika enhlizweni yami ubufakazi bukakhona okade fakazi ethi uhlatshwe inalithi isicathulo, yangena esithupheni yaphuma ngale, akezwa nami Baba, akukho lutho. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani, ngiyambonga uNkulunkulu. Noma Mtsibande, iy'fundiso asifundisa zona entabeni yendlu kaJehova. Ubaba wayesho uma yethi sivikelekile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Mpostoli Ntsibande nomama. Ngibingelela ibandla lonke lasentabeni likaJehova kuyabonelela. Ngibingelela ibandla lasekhaya leZwi. Ngibonga amandla kaNkulunkulu angenzele wona. Ngiqala ukufika la kubaba uMpostoli Ntsibande ngangiphuma kwelinye ibandla. Sisonta nobaba sikhonza impela kukuhle. Hayi la ngibulekela minizi ukuthi kufuna ngibuyele ngala mase ngithi ngiyabuyela ubaba akasafuni ukubuya. Ngesonto mangihamba nje ngiqala uday 1 nomkhosi
ngiyahamba ngiyakadadewethu, kuvele kumemeza izwi phezu kwami lithi umkhwele kwakho usuphenduliwe, kanti ubaba uyovalelisa lapha esontweni. Ngajabula abazalwane kangangoba ngazange ukuthi ngithini uNkulunkulu. Ngiswele imilomo, ukubonga kwami Nkosi akwanele ngoba bengikhathazeke kakhulu ngale nto ade yenza. Uyali nami ngiyali. Yeyi uNkulunkulu uyisimangaliso. Eyi muhle uJehova ngosuku lokuhlupheka, uyinqaba. Uyabazi abaphephela kuye. Nahume 1:7. Ngiyambonga uNkulunkulu ngendlela eyisimanga, ngazi ngingabonga ngithini uNkulunkulu into angenzele yona. Angazi ngingabonga ngithini. Ngiswele imilomo baba yokubonga ukuthi baba angilandele. Baba lo Gumede wekhona kaGezibuso wasukuma wafakaza wathi uzobheka ukuthi kwenziwani la. Uyabona umama njalo engahle fastile. Awu baba ngiyabonga uNkulunkulu angazi ngambonga ngithini wangena kuwena wasithwala baba singelutho. Asinawo baba amandla okukubonga. Ukubonga kwethu akwanele. Imisebenzi uNkulunkulu akungena kuwena wayenza kuthina singelutho wasibutha. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Yesu Kristu inkosi tata. Ndibulela uThixo. Day 2. Abantwana besitakelwe imoto ekuseni. Bengakwazi uphangela. Ngoku ke ndithi ukuba ndivule uWhatsApp ndifunda ilento ezi-VN WhatsApp. Ndizobona omnye ekhomenta esithi yho inonyawo lwemfene le nto. Uba imoto silale isebenza seyingasadumi ndibe ndingxamele ukubheka emsebenzini. Ndiphendule ke mna ke ndithi hayi akukho kwanyawo lwemfene olunongena kweli lam ekhaya. Aphinde aphendule tata athi naku ke ngoku imoto ithule yona ayidumi kodwa kusalayo. Ndide ke ndiphume apha endlini ke ndiye kuWhatsApp ndiphume tata ndiye phaa phandle ndibe ndibona lo ngumfana wam esemotweni ehleli. Ndithi mna molweni nithi ayidumi kanjani le moto. Ndibeke isandla ndithi imoto ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ndithetha ukuduma right now. Tsho ndihambe ke bashiya. Ndithe xa ndiphinde ndawongena endlini, xa ndiphinda ndibuye endlini ndayiva imoto iduma. Ngoku kwacaba babeneentloni zothi mama le moto iyaduma imoto bakhawuleza bahlamba bahamba. Ndithetha ukuthi uThixo undenzele ummangaliso njalo. Nkosi uyoxolo ikusikelele tata kakhulu izifundiso ezo senzela zona. Yesu Kristu uyinkosi tata. Jesu Kristu inkosi baba. Njengalokhu inkosi yathi kimi ngizothatha amazwi kuyona ngidlulisele ebandleni ukuxwayisa abazalwane nangombono wanamhlanje iphinde igcizelela lokho ukuthi ngilixwayise ibandla ukuthi kunento efuna ukungeniswa yisitha ngaphakathi endlini kubazalwane. Endibe kukhona abazalwane bese belula isandla ukumukela esithene besimi ngaphandle. Sibanika something ebibukeka ingebhodlela elincane kodwa kuyimvutho emnyama njengesinemfu phakathi. Ngahamba mina ngaphuthuma ngavala iwindi ngasivimba isitha.
ukuthi singangenisi. Ngaze ngakhuluma ngathi mina no, noma sincenge sithi asingaphandle ukuthi angilivule ifastela, ngathi ngeke ngize ngilivule, angeke uze unikeze abazalwane into eyisinengiso kuNkulunkulu ebangcolisayo. uNkulunkulu akayifuni lento ukuthi abazalwane beyihlanganise nayo. Ngiyacela ukuthi abazalwane bengamukeli izinto zobumnyama, bengamukeli izinto ezivela esitheni. Ngiyazi ukuthi nakuqala inkosi yake yangikhombisa ngilivala ifastela, isitha kwaba ne-attack esiyenzayo. Kodwa-ke okwami ukuthi ngixwayisa abazalwane, ngingavinjwa ukuthi vele isitha ngeke sisonge izandla uma ngibaxwayisa. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi esisize silibandla lakhe, singamukeli noma yini. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Amen baba Nsibande nomama Nsibande. Cela ukubonga nje amazwi angithinta ngelinye ilanga lesine mama ethi uJeremiya 4:3, qathani umqatho wenu ningatshali phakathi kwameva. Baba ngiyabonga, ngibonga imfundiso zakho nezikamama. Ngibonga ukuthi inkosi ngikhipha ubufakazi bomntwana obegula ebekhulelwe efanele atete, ingane inyuka iza phambili ifike imcima inhliziyo emva July ingakashaya umhla ka-6 singene emkhosini kuqala ka-7 days. Umntwana ubenqediye phezulu, ingane vele acime kumoya. Ngakhuleka, ngathatha ifoni ngayibeka la ingane mayisiyiqhuzu ngakhona, ngishaya amaRoma 10:9. Njalo ngibeke kule ndawo eya kuyona uNkulunkulu emuhle, igcine isitetile ingane, kodwa sihlinziwe ngoba ithi ma bese ngifile esibhedlela. Ngakhumbula ukuthi nje uJesu Kristu uyinkosi, njalo uma ngithinta ingane la iya ngakhona ngoba ivele ishone phezulu ifike imshaye uvalo. Ngiyabonga Nkosi, ngiyambonga baba Nsibande. Iy'mfundiso zakho baba zangisiza ziqale mhla ngingena, akaze ngingakuthole ngicela kuJehova. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, bengicela ukudlulisa lokhu. Ngiyazi ngokuyithoba okukhulu ukuthi khona la ebenifake khona ukuthi abantu bangasawalethi amaphupho ku-WhatsApp, kodwa bengicabanga ukuthi lokho mhlawumbe kuyakumele ukuthi ngikudlulise. Kungenzeka futhi ngithule ibe kanti ngiyaphazama. Bekuyiphupho leli-ke ngendlela okuvele ngakhona. Bekukhulunywa nje into ey'ningi. Bengisendaweni, bekune-building enkulu emhlophe, and then kule building kunegceke nje elikhulu livulekile. Ngihamba nendoda, le ndoda angiyazi, kodwa mase kungathi kuyakhulumeka, ivoice ngiyisho ukuthi ivoice kaBaba Nsibande. Angikuboni ukhuluma, kodwa ngikubona sometimes kuze kukhuluma nangezandla. Kukhulunywa-ke ngento ey'ningi, bese kufika la okukhulunywa khona ngama-stockings, ngama-leggings, ngama-pantyhose. Ekukhulumeni lapho ngiyayizwa le voice, kodwa ibisisiba yeyakho, kodwa yile voice angazi ukuthi ngayibeka kanjani. Bese kuthiwe awafuneki nawo lawo, yazi, awafuneki. Into efunakalayo, kufunakala iduku uqobo lwalo. Ngase ngithi mina, kusho ukuthi ngoba singabantu besifazane sometimes senginokubona abaningi, thola ukuthi siyakhona ukufaka ama-leggings noma upantyhose noma ama-stockings, ngibeke noma yini, siwenze iduku, ibe kanti kusho ukuthi akayithandi naleyo nto leyo uNkulunkulu. Kufuneka umuntu uma ekathwala athwale iduku nje uqobo lwalo, hhayi ukuthi athathe lokho okunye akwenze iduku. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba angibingelele, ngicela ukubonga uNkulunkulu nje ngisizile emva kokuba ngangicela umkhuleko kubaba. Ifoni yami yayivele yadilitha yonke into, ngabe ngisaba nazo inkonzo nami khuleko. Ngacela ukuthi ubaba, ngicela ngithumezele
umkhuleko lo wange-18 zikaMeyi. Ngawukhuleka lowo mkhuleko, bengiphethwe yizinyawo ngendlela emangalisayo, ngasakwazi ukuhamba nje inhloko. Sekunzima nje ukufika esangweni nje, ukuphuma kwami endlini ngiyofika esangweni, kodwa uNkulunkulu ngimbone ngenzela isimanga. Sengiyakwazi baba nanokuhamba nje ibanga elide phinde ngibuye. Sengiyakwazi nje nanokusebenza lashe ensimini. uNkulunkulu ngithi ungenzele umusa. Ngiyambonga kakhulu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Kuningi baba nokungidlulile nje amasonto amabili onke ngifelwe ifoni. Namanje sengisiza ukuthi uma ngikhipha ikhadi ngilicele ukufaka efonini yomuntu ukuze ngithole izinkonzo. Ngicela uJesu nje angisize. Ngiyabuka nje ukuthi kuningi okungilahlekele nje lo 2 weeks. Ngingatholi izinkonzo, ngingatholi lutho, kodwa ngibonga umusa nje kaNkulunkulu ukuthi usakhona. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba, ngibingelele umama, egameni lenkosi lomveli wethu uJesu Kristu oyinkosi yethu. Baba, ngidlulisa ukubonga okukhulu. Ngiyaxolisa ukuthi sekuze kwathatha isikhathi ngingabongile, ngadlula ekuvumeni izono. Kwaba ukuthi ubaba uthi ucela ukuthi ke sime kancane. Ngama-ke nangempela, kodwa ngiyabuka ukuthi ngeke ngihlale ngingasho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke angenzele khona. Ngiyazizwa nje ukuthi ngi-free ey'ntweni ey'ningi ebengizizwa ukuthi ngiyithwele. Kodwa futhi angazi uNkulunkulu indlela amuhle ngakhona. Ubaba waphinde wangipha futhi enye i-date. Ngabuka ngathi Nkosi yami uJesu Kristu uyinkosi, ngoba kuningi okwasala okwakuqondene kakhulu nokwasenkonzweni engisakubhalawo nanamanje ngoba ngisempini khona. Impi ingakho khona lokhu ukuthi silalela izinkonzo zasekhaya leZwi. Kodwa okunye-ke okungiphethe kambi kakhulu yikho khona lokhu ukuthi mina ngazidisayidela ukuthi izishumi zami ngizikhiphe ekhaya leZwi, ngoba ngangisala ngingenalutho, ngizibona ngihluphekile kodwa ekubeni ngibe ngisebenza. Selokhu ngaqala ukufaka ishumi ekhaya leZwi, angikaze ngize ngihlupheke. Kodwa-ke impi ikhona ingaphakathi enkonzweni, ingaphakathi ngisho umyeni wami. Kodwa nje ngiyakhuleka uNkulunkulu uzongisiza baba. Ngiyakhuleka nje ukuthi Nkosi yami ukhona konke okwenzakalayo. uNkulunkulu mina ngithemba yena ukuthi nanoma ngabe ngicabanga ukuthi kulungile ngake ngenze njengokusho kwabo, kodwa ngibuye ngithi kanjani ngoba phela sengaphuma laphayana ekuthenini mina ngiyasazi isizathu. Imina engazi isizathu ukuthi ngayekelani. Nganginey'zathu zakhona engingamxoxelanga ubaba, kodwa ngelinye ilanga ngiyomtshela zona uma ngabe kuwukuthi ngiyalithola ithuba. Ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu baba. Okunye nasemsebenzini sivulile, kuhamba kahle kakhulu. Nebebehlupha beney'nto zabo, Nkosi yami, sithobelene, siyathandana, kumnandi, umsebenzi uyenzeka. Ngithi angidlulise ukubonga okukhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela uBamthimande noma Mthimande. Ngithanda ukuletha ubufakazi nami. Ngiyaqala ukuletha ubufakazi lo ngangena kule group ngoMeyi. Bamthimande, ngiyabonga kakhulu ubukhona bakho, uNkulunkulu ngendlela akusebenzisa ngayo. Ngiqala ukungena le gruphini ngafaka omunye umama esisebenza naye. Ngacela i-date yokuvuma izono, ngabhala phansi, wanginikeza i-date ngabhala phansi. Senthi lo ngaqala ukubhala phansi, umoya wami nje unokujabula nje, kunokuthula nje. Nempilo yabangani angisenayo ngoba nginaso isikhathi. Ngiba busy ngilalele iy'ntshumayelo zakho, ngilalele ubufakazi. Ngiyabonga kakhulu Bamthimande. uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu engathi ngahlezi njalo
akuvikela wena nomndeni wakho. Nje emoyeni wami kunokuthula okuyisimanga. Angazi nje, ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzongigcina njalo angibonise indlela, since bengingesiye umuntu okhonza njalo. Mina ekuseni baMtsibane bengike ngivuke nje nginokucasuka emoyeni wami, kungavumi ukuthi ngikhulume kodwa ngingacasulwa ngumuntu. Kuyehla nje usuku nosuku, kuyehla nje. Uma ngifika emsebenzini ngibe yilowo muntu nje ongathi akafuni ukukhuluma, kodwa nje kungonakile lutho. So nje ngiyabonga kakhulu umzalwane wangifaka ekhaya leZwi nasendlini kaJehova, entabeni yendlu kaJehova ngiyabonelela. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngithi angidlulise nabo ubufakazi. Ngike ngagulelwa umntanami nje la umzukulu. Ngiyacabanga bekumsombuluko ntambama ebusuku. Uma sesilala nje siqeda ukukhuleka ngo-7 athi gogo ngafa isisu. Ngithi mina udleni? Athi akadlanga lutho. Bese ngithi asikhuleke. Umkhuleko lo baba wasenzela wona ngesikhathi elanda amandla wange-18. Sikhuleke sithi sisephakathi nawo nje ngimuze selele. Bese ngiyaqhubeka ngokuqede bese ngiyalala. Ekuseni ngimbuza ukuthi unjani? Athi hayi gogo ngi-right. Emva kwalokho-ke ngambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi yena akehluleki. Ngithi-ke baba ngiphindulise futhi ubufakazi ukuthi manje nje ngisanda kusendelwa omunye usisi oseGoli. Ethina kusekwenzeka ingozi enkulu lapha eBreya. Luvele lungishaya uvalo ngithi hawu uNkulunkulu, kodwa ngikwethembile awusoze wangishiya. Kuthi emva kwalokho ngizama ukufonela umntanami ngoba usebenza ngakhona, ugibela ngakhona lapho usebenza eNorthgate. Ngizama ukumfonela ngithi ngifuna ukuza ukuthi unjani engamtholi. Bese ngicela nalo sesithi ngicela ukuthi angifonelele yena ngoba mina ngimthole ngokuthi sekuhambe nogesi network ayikho kahle. Hhayi, amfuna aze amthole. Emva kwalokho ngizwa umntanami esengifonela, mama ngiqeda ukufonela umama uZodwa. Uthi ungibuza ukuthi njani mama, ngithe ngingena nje lapha kwathiwa lento isale yenzeka emva kwami nje sisuka nje neteksi. So baba ngithi angiphakamise kakhulu amandla kaNkulunkulu. Ngiphakamise udumo lungolwakhe namandla angawakhe nobukhosi bungobakhe. Angisoze-ke ngasuka kuba uNkulunkulu. Ngimbonile ehamba nami, ngimbonile engilwela izimpi zami, ngimbonile engivikela abantwana bami. Ngiyabonga kakhulu ukuba sekhaya leZwi. Ngiyayibuka i-protection uNkulunkulu angenzela yona. Ngiyabonga ukuba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabona uNkulunkulu ehamba nami noma kunzima ngizohlala kuye. Athi obhala kahle umpostoli uPawuli, uPetro athi siyosuka siyephi uNkulunkulu masisuka kuwe ngoba amazwi okuphila atholakala kuwe. Angifisi nami ukusuka uNkulunkulu, ngifisa ukuhlala kuye kuze kuphele insuku zami zokuphila. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngimnika udumo. Nangaleli khaya ekulo, leli khaya engikulo ngilinikela kuye ukuba liphathwe nguye, laluswe nguye kuze kuphele insuku zami zokuphila. Ngiyanibonga kakhulu ma imfundo seyoni nobaba elisifundisa yona. Ngithi uNkulunkulu anisiza nalulwela insuku zokuphila. Siyabonga konke nesincebise khona size sikhule nathi sibe badala. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabingelela Baba Mtsibande. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela. Lokhu ngiqalile ukumamela iy'mfakazo zabazalwane nokulalela izwi. Umehluko mkhulu. Khona izinto engathi ziyasuka bese ngathi ngishawa umoya emzimbeni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise.